Wenza into ebengingayazi ukuthi ungakwazi ukuyenza. Usoze wangena kubantu besifazane-ke bengumseshi, bona belokhu ngixakeka nje ukuthi hawu, yini abantu besifazane leke bekhala bethi bafuna umseshi. Umseshi uthanda ukuba buhlungwana nje, kwenze njani? Bawuthanda kangaka? Bengangitsheli-ke abanye ukuthi kwenze njani. Hhayi, enye intombazane iyangihlebela ukuthi hhayi, umseshi uma ukade uphuzile waphinda ukuthi kuchala ngaphambili ngokuwuthatha. Yebo. Umseshi lapho inkomo lena uyibuyisele endaweni, ithi intombazane uphenduka ube yintombi. Yebo mkhulu. Ithi iphenduke nje ube yintombi, nto. Yebo. Yilo mseshi-ke lona emantombazaneni ney'ntombini nje muhle. Ithi le ntombazane ngoba kusho mina angizazi izinto nami kodwa umseshi ufike unokuduza wenze yonke into. Kodwa mseshi ungenzani? Ingakho ngisho njalo ngithi kodwa mseshi ungenzani?